Sanibonani balandeli baleli khasi. La ngikhuluma nogogo uDlangamandla ojwayele ukusiza ngokucacisa amaphupho. Sike sisho ukuthi amaphupho kahle kahle kuyizibonakaliso noma kusuke kuyisixwayiso abantu abadala bakini abasuke bekuvezela sona ukuthi akubheke la hlampe kuyisayini yokuthi banawe bakunakekele bakugadile kahle kahle. Asike sibheke nje ukuthi ukuphupha udla ephusheni ukuthi ngabe kuqonde ukuthini ukuphupha udla. Ukuphupha udla-ke kuyiphupho elingalihle kakhulu noma kuyiphupho engingaliphasisi ngoba kuyenzeka ukuthi kunomuntu okade wayefisa ukukudlisa kodwa ahluleke noma athi mekudlisa leyo nto ungayidli noma isikhathi angasitholi angazi ukuthi ngingakudlisa kanjani, agcine ekusabile enesithunzi kuwukuthi useze athumele izinto zakhe ebusuku ukuthi zizokudlisa. Uma uphupha udla ngingasho nje ukuthi ungavuka ekuseni uphalaze noma uphuze isiwasho sakho. Uma uwumuntu ohlezi nesiwasho ungavuka nje ekuseni uphuze isiwasho, kodwa futhi ungavuka nje ekuseni uphalaze ngesiwasho ngoba kuyiphupho elingekho lihle. Kuya-ke kube khona ukuthi uyaphupha naku ukudla mhlawumbe uthole ukuthi uphaphama la nje usukuthatha khona noma la ephusheni ususukuma usuthi uyakuthatha ukudla noma la usunikwa khona ukuthi naku ukudla kwakho. Ephusheni kujwayele ukuthi uma uphupha hlampe udla kube yinto oyithandayo. Abanye kuyenzeka kube inyama ecebile, omunye aze avuka athi nje inhliziyo yakhe incane athi into ade ngidla ephusheni ingiphathise inhliziyo encane. Kufanele kubone la ukuthi okushuthi awukho safe. Ngingasho ukuthi kumele ubheke abantu ozwana nabo noma abantu abasondelene nawe. Angikuphasisi-ke nokuthi umuntu osebenzayo aphathe isikhafutini emsebenzini ngoba kuyenzeka ukuthi abantu bakufakele izinto ey'ngekho right esikhafutinini. Kumele-ke ubheke abantu abaseduze nawe noma abasondelene nawe ngoba awazi ukuthi akuwona wonke umuntu okujabulelayo. Kuyenzeka-ke ephusheni kube ukuthi uphaphama la ukudla khona usunikwa khona ungakukudla. Lokho kuyisixwayiso sabantu abadala abazama ukukutshela noma ukukubonisa ukuthi kukhona umuntu ofuna ukukunika into engasile noma into ewuphoyizeni ukuthi ukudle. Kungamele-ke ukuthi uphinde uqaphele ubhekisise noma ukuthandaze ekhoneni lakho ucele ukuthi uNkulunkulu ucela akuvikele noma njalo uma uhamba emsebenzini noma uya la uyakhona hlampe ukundlalele hlampe ukuphuza isiwasho nje nawe sokuthi uyiqinise noma ngathiwa lowo doti lowo ongasile uyawudla kodwa ungafiki wenze umsebenzi lo okumele uwenze kuwena. Singabheka futhi ukuphupha unikwa umuntu omaziyo ukudla. Akusho-ke lokho ukuthi njengoba uphupha unikwe lowo muntu omaziyo ukudla mase uyayitshela ukuthi hhayi uye ngqo nje lo oney'nhloso zokukunika into engasile. Cha, abanye abantu bayakwazi ukusebenzisa ukuthi ukudla ukunikwe umuntu omaziyo noma umuntu owumnganakho ngoba basuke befuna ukuthi vele kube lula khona lapha ephupheni ukuthi ngaleso sikhathi ukuthathe ngoba unikwe umuntu omthembayo ukudle ngoba abanye abantu bayakwazi ukusebenzisa izithunzi zabanye abantu. Kufana noma endaweni ukubona umama nje ombonayo nawe ukuthi hayibo lo mama ayikho lento eshiwo ngayo kodwa kuthiwa hayibo ave ithakatha loya mama. Uthole ukuthi nani yambuka ukuthi hayibo ayikho nje leyo nto lo mama anayo inswebu. Uthole ukuthi ngempela akathakathi kodwa kunomuntu oganga ngesithunzi sakhe ukuthi abantu bathi babehamba kuvele yena lowo mama. Kukanjalo-ke nasephusheni bayakwazi abantu ukuthi basebenzise wena mnganakho isithunzi sakho ukuthi athi leyo nto uma ifike ephusheni kunikwe ukudla anikwe umnganakhe ukuze ezokuthatha ukudla ngoba vele athi hhayi yazi ngiphuphe sinomngani wami sidla inyama yangaphakathi. Kujwayelekile ngempela ukuthi uma uphupha udla
kube yinto nawe oyithandayo. Akujwayelekile ukuthi uphuphe udla into ongayidli nje empilweni yakho. Ngiyabekisa mhlawumbe isitambu awusidli nhlobo empilweni yakho nje, kodwa ephusheni vele uphuphe udla isitambu. Akujwayeleki, kujwayele ukuthi kube yinto nawe oyithandayo osuke uzoyidla ngaleso sikhathi. Ngithanda ukubonga ukuthi nilalele naze nafika ekugcineni. Bengifuna nje sibheke kancane la ukuphupha udla ukuthi kuyinto engayinhle, kuyinto engagqugquzela ukuthi ungathi uma uphupha udle uma ubona ukuthi ulethe ngaleso sikhathi noma isikhathi sokuphalaza awunaso, phuza isiwasho sakho, noma-ke osebenzisa umuthi angaphuza lowo muthi wakhe omvikelayo uhambe. Kodwa uma usuthola ithuba uphalaze, ukhiphe lowo doti ongakuwena noma leyo ntuthu leyo engakuwena engene kungafanele ukuthi ingene, bakuzume ngobana-ke ubulele vele. Ngiyabonga nina zifika, uNkulunkulu anikhanyisele nakho konke enikufisayo kube impumelelo.